Bafowethu niyakwazi ukushaya ihlomba ngithi ngicela ningishayele ihlomba nje nishayele ukuthi ngiyilida nje ngiyibonge. Okay bafo bamphepha namhlanje sikole intatheli abakamera abashuthi lapha abashuthi ngifuna ukuthi wonke umuntu osenkundleni aphakamise isandla athi uma impilo ikhona wonke umuntu osenkundleni wonke umuntu osenkundleni okay wonke umuntu osenkundleni nasi sithombe okay 1 2 3 go. Nitanya wazo shaifa. Ya wazo. Hai meme sese. Batimba. Oh, sumana na bela hii kuma. Angutana. Isha alini. Kini samestini kishija. Isha Siskotemna Siskotemna Sipa
Khululekani. Niyazi uthini? Mthonga, ngiphathwe isifa mana mfowethu. Ngiyagula neza. Ngiphathwe lesi sifo esiphatha abantu abagibela abahamba ngamabhanoyi kakhulu. Esizwa ngajethi yakhe. Hayi ijethi yakhe. Ngiyela ugogodla emakhaya. Kodwa bafowethu noma ngiyehle ebhanoyini ngivuna nginjalo. Kodwa ngizofela kini. Ngizofela kini angifi mina ngento befana. Ngeke ngifika la angifuni ngizoprofeta izinto engekho la. Ngicela basondele sondela ukuthi isizwe zethu singasiza. Ngizonethulela insizwa ayiphelele. Osomabhizinisi abenze lo mcimbi ukuthi ube impumelelo. Abangihlelele lento enkangayo. Ngizoqala ngapha. Umasondo lo, phela amasondo lokho. Umasondo. Ishipisengosi. Yena amasondo le. Bingelela amasondo. Ayeye kokama ayeye. Angizwa. Ayeye kokama ayeye. Awu, bengazi ipolisi kamasondo. Naphinde workshop. Siyabonga bafowethu, engingakusho nje ukuthi bafowethu siyabonga uNkulunkulu anandisele. Siphinde sethule omunye usomabhizinisi noma umsebenzi ngoba osomabhizinisi abantu abasebenza abayikhandlayo abakhanda imali. Obe ingxenye yoxhaso lokuthi lento ibe impumelelo uDr. Zophehlelezi lawo mfowethu. Ayeye Dogabelisha ayeye bathandi bakaMaskandi ayeye. Intumani yathumesizwe isihlahla sonke belondela kusuka kwethu fasane phandle kusebenza abasebenza basenyimba nemkhonto kwasikazi kama ikhala manje siyabonga bafowethu. Ebese kuba insizwa lapha umthiyalo omnye osomabhizinisi futhi onamaplaza lapha koLundi. Mfowethu ngibelele. Ayeye King Khama ayeye King Mthandela Manqela ayeye amanda Mthandela amanda simene Khama simene awu sabo mthiyana awu unyama bakho siphinde sethule. Okay, siphinde sethule omunye usomabhizinisi ubaba unalo wamathole kodwa ngekho lapha bafowethu sibethule bafowethu. Ngimele unala umkhaya wami wasekandla ayeye ayeye Pripasha ayeye umkhaya wami walekandla nami wangisiza nje ukusiza. Siyabonga. Ebese sethula umsindazo umdletshe umasheshisa ephuma ekhosini lasemdletsheni. Ngicela nithi bayethe. Ngizodlula inkosi ayithathwa kanoma kanjani. Umbani uphetheni lo, umbani uphetheni. Ngizolithula abanye. Hawu akabhizinisi namangaka namhlanje. Hayi. Sasiyekudlalwa ngathi. Umbani uphetheni.
uye abafowethu ohlase ngevene kade liyayisa liba ngumsindo mawusicela onke ngabe nje edlala indoma msuku uye lo ayezamanisha uthukama la ngiphatha kabi malithi mina umfaliphethe lo ngephansi ngiyacela ukuthi amhlawule ngalokho kodwa ngiyabonga ukuthi ukuhamba kwakhe kubuye kwasinikeza laphana-ke siyanyenyitheka imali awu kodwa nkosi yami ngiyabonga nkosi yami lengane ngicela niyinikele nango-5 ifeliza nosihami lengane ayiqashwanga kuleya masimba umcimbi nakubasimba koza lonke ngeke bebizwe bekhona lo muntu ngenxa yokuthi ufeliza nozabi bakuthi umshalenisa bafowethu lapha sigqugquzela ubunye nobumbana ukuthi kunjani yebo umculo unamawala kumculo hayi akunamawala ngineqiniso ngeke ngivimbe ngekho uyaphikisa ngimdala phela kodwa ngimdala umuntu omdala kasehlelo ukhuluma isiqiniselo nje njalo mana ngomthandeni mababheda benziwa njalo babheda kodwa futhi siyabathanda benjalo ngoba sinelwe ubunye sikumele kodwa futhi umuntu mayebheda uyatshenwa bese hlambuluka kunjalo ngiyafuna ngimkokele uyabona kuzophakathi ngiyafuna ngimkokele ngizomxoxela nje ngizomdonsela ivesi elilodwa nje eBhayibhelini ngenazi iBhayibheli lithi ngiyalazi khona lapho iBhayibheli lithi khona ngazi noma ngisho kahle lithi isitha sakho uma silambile siphe ukudla sidle bese lithi iBhayibheli uma somile somela amanzi siphuzisa amanzi siphuzise bese livala bese masekusela kancane ukuthi livala bese livala ngokuthi ngalokho okwenza kwakho uyobe uma noma uthela amalahle phezu kwekhanda lesitha sakho yilapho nje nakho mina kukho okuningi ngibathanda bonke abafowethu akunaso isitha akunayo masikade ngixabene naye okwakwenzeka bekusuke kumdlalo nje ukuthi ngijabule kube mnandi njalo kodwa njengamanje ngifuna ukunitshela akenzona amancondo njengoba ngidonsa iBhayibheli njani gama yabo akusewona umdlalo manje sekuyafiwa sezwana so bafowethu ngizama ukuthi-ke indaba nje kuthiwa khona ungcweko khona akukho ngifuna ukuthi isitha samasikhamuka lapha isidudula kwazi ukuthi umuntu ebezongibamba inkunzi nje noma isigcwele nje ebesidako utshwala sidla ugoloko siyibhayizela hhayi ngoba siyimbali bafowethu akunayo angifutha ngizonda umuntu imicimbi yonke khona la khona ophikiniki khona opucuzeko khona umbuso wamaciko no khona umbuso wane wamasiko bafowethu yonke lo mcimbi leyo nihambe nawo nisapothe njengoba nisapothe mina sezwana noma ngoba ngiyona ingxenye yayo angingenile futhi ingxenye yayo futhi akunendaba nokuba ingxenye yayo kodwa anini ufuna ba ngiyaba kukhona bani uma ngiphinde ngibize ngaphesheya ngizomlinda mawumbuya ngoDisemba mawumbuya ngoGudi ngonyaka ozayo mangihamba nje ngoba ngisabuyala futhi anadawo ama-passport laba bafowethu no ngifuna ukukhipha umqondo wokutalapha ngoba amasoda lapha sithi siyatalapha ngizobuye ngitalaphe ngesikhathi sakhona ngelinye ilanga namhlanje umtalapho uzongenza ukuthi ngingalizi iqiniso engitshela lona ngithe mina iBhayibheli lithi isitha sakho siphe ukudla isitha sakho siphuzisa amanzi masomile ngalokho okwenza kwakho ukufumba amalahle phezu kwekhanda lesitha akekho umuntu enzomgxeka la nomcimbi enzomgxeka nomuntu enzothi wrong bafowethu asijabuleni kwemnandi ngiyibongela kakhulu kumina sabonga phela kwemthandeni mfaka amadoda awubhala manje siyabonga manje You
Bafowethu umnandi sebona umhlungu selakahle. Bafowethu indlela ngimthanda ngayo. Ngifisa ngisho noshintsho emotweni, kumele izimpahla engigqokele ngimnikeze. Iphinde ngiyogqoka ezinye. Ngoba ngizospenda isikhathi lani phela. Kodwa akeshayi ingoma kwamanje ngizobuya ngiphane ngapha. Iphinde ngidlale ngapha ngemuva ngoba kugcwele ngapha. Manje khona bangalithola ithuba lokuma ngapha. Ngizodlala ngiround nje bafowethu niyeza. Halo, fika madoda. Siyabonga kwethu, yabonela khona. Usuku lokho.
Bafowethu ngingasho ngathi umnandi sabona ukuphilisana kahle namhlanje ngezo. Angithani wami sifanele ngishilo. Bafowethu singahamba manje. Ngizocela ukuthi nangoba sidlala manje sifake umdlandla manje wokugcina ngoba manje siyavala manje. Njengoba manje umcimbi senze njani sawuvala ngithi. Bafowethu nalaba ngibona ngidadaza kangaka ku stage. Angasimbusisi yazo. Mana angasimbusisi. Thakeni kwethu. Usuku lwakho lo. Uzokuzwa ngathi ngoba umcimbi wakho lo uhlelwe hit ukuthi wena sikwamukela. Yeah. Hayi uzozwa ngathi ya thani yaba futhi. Mthandeni. Yebo phuthu Siyenza. Siyabazizi. Ay mana kukhona simemezelo sincane sihlala bethu abaphubhana ngale ukuthi ungakasuke la baluleke kakhulu mntaka baluleke kakhulu usuku lwakho lolu kunabasapheza amaningi zokubona abalandeli bephethe ithombe ezifana kangaka usuku lwakho libalulekile cha hayi eta yini ngiyifuna Kani simama omele inkosi yasemdlentsheni khona simemezelo sibalulekile siyimfihlo afanele senze egameni kaMthandeni Kala nimshani hlombe ezaphambili umashashiso ngokadeta mashashiso sabo kakhulu ngizwe inkhulo mfana uphetheni izingephansi ngizwe inkhulo kusaba ukugeza ngiyakunyanya bacongweni ngangazi kuyashuthwa ngangimnyanya ngempela angazi ngangishiqiniso Cokamelisha
Masondo, Kutumzu, Mthiyane, nabanye mina engabazi ohlongwane bengababona izolo. Xabhashi ungekho lapha phakathi kwethu kodwa ufuna ukuhlonipha ndoda amadoda lapho khona abagida nomthandeni. Kukhona ngamrom khona nabantu bangithethisa ngemuva. Hayi litho. Okay. Bafowethu umasheshisa lo umfoka sovamile osuka ebukhosini basemdletsheni ngaphansi kwenkosi uDlozi Labadletshe okuyena osiphathele ubukhosi njengamanje esitulweni saseNdlunkulu. Ngomhla ka-20 sobe silapha kwakhetha umthandayo siyogcoba isilo. Ubukhosi basemdletsheni mabufika noma yinini kufike kube nomehluko ngoba namhla yogeza amakhosi igcokamela ishala liyokhala lona. Yimlo ngangihudula eyayizihlaba zolwandle sengishilo. Ngicela ukubuza nani kuphi kanti ngalela langa ngedate bafethu? No. Uyazi ke ngiphatha kambi ukuthi mina ngiyathuka ngithukelwa nina. Ungathi mina ngangivimbe nina kanti manguculu masikandi. Futhi angisiyo umsupport kaMthandeni, angisumlandeli kaMthandeni mina. uMthandeni ubhuti wakhe oyise oyinkosi yakhe. Ngoba ubukhosi bakithi inkosi yaDlozi Labadletshe ukuze imazi uMthandeni yamazi ngami. Angikwazi ukuvimba abantu abaphethe amavuvuzela. Angisukuthuka ngithukela ubani Labadletshe. Sizwe sakithi ngicela ukuhlambuluka lokho. Ababekhona ngesikhathi kumkhehlo lapha eMabhida bayazi ukuthi owayengenamali yokukhoma umakoti wayesale esangweni. Angase kushuma sheshisa wavula abantu abethuma imali kumakoti emkhehlweni. Ngangikhona emkhehlweni ngiyavuma. Kodwa ngivimbanga abathuma imali kumakoti. Cha usukusuka wazana. No yena wayethatha imali efaka phezulu kwesitholo. Uyena ofuna ethukeke lo nsibanda hayi mina. Ngoba uyena wayethatha imali efaka isiphuzi kamakoti emkhehlweni oseMabhida. Ngifuna ukunitshela lokho. Angeke ngizile izinto kaMthandeni mina. Abantu aboyolwiphi kaMthandeni nina abalandeli bakhe. Angihlangani noyinto kaMthandeni. Abasungifaka ngokomsebenzi wami nawe business yami entweni wrong. Angihlangani naleyo. Ngiyawuhlonipha umsebenzi wami angeke ngicompromise ngesecurity eMabhida ngoba once useMabhida uthi damnoqobo. So ke leyanto yenzeka lapha yayingashunwanga yimina. Angathi ngoba abantu bangibona ngaba noMthandeni. Bangithandela ukuthi ngihamba noMthandeni. Uma ngabe uMthandeni engasekho abantu sebebuyele emuva enganeni kaMthandeni. Enganeni kaMthandeni. Enganeni kaMthandeni. Enganeni kaMthandeni. Enganeni kaMthandeni. Bese zoblame umasheshisa. Ngoba ingane kaMthandeni sikhulile sibamba into ekayise zikaMthandeni. Angaze ngithi amageza amadla avuke mina. Ngabona ngo-live nge-stadium. I want to declare this today ukuthi mina ngingumlandeli wamageza amahle mina. uMthandeni umfana wakithi angisiumlandeli wakhe. Nana ngibona ngifaka ikephe evagcoma elishala. Yingoba ngubhuti wakhe angisiumlandeli wakhe. Funa ngikushintshe lokho mina. Why ngothukela ubala kuma YouTube la kuma social network? Ngithukelwani mina? Ithi inkosi yakithi emdletsheni mangiyibuza benohlonguka lo ngiqashile uMgidi omphathi uVusisizwe. Yabuza ukuthi ngiresponde kule nto ekhulunywa ngami kuma social network.
But as much as you can, if you can respond, you can respond. Whatever you want to do, do it. Because we know what in Leche, you won't compromise umsebenzi wakho. I didn't compromise my life. So namanje ngithi benibuphi ngalela langa kade nini. Wabona isikhala nje abantu beshawulani bokhulumana umakoti. Washawu 12 o'clock abantu abanye kuyidebhisi bahamba. Kanti egolden hour kabani kanti? Utheke makushaya izinsuku ezimbili ezintathu ngahamba ngawuthenga nanti iwisi. Ngithenga iwisi. Lokuthi iziphi zami ke manje. Ngoba ngiyasukela. Uma ungihlula ngothi baba bese ngenza. Uma ungihlula yobe sengimkhiphi iwisa lami ukuthi ngiphethe imfihlo la. Ngoba angizili iziphi ngamthandela. Umthandela izinto zakho ezilwena. Aziliwe. Mina nobukhosi basemdletsheni siyakhala manje uqinisekisa ukuthi umthandeni ebukhosini basemdletsheni obukhona njengamanje simthanda ngaphezulu komthanda. Abalandeli bakamthandeni abakhona abamukelekile emdletsheni. Omabani omfokabani asingene lapho thina. Uzoyilwela umthandeni izinto zakhe. Kodwa thina njengomkhosi basemdletsheni inxusa lakithi leli. Inxusa lobukhosi besizwe sabadletshe elingasoze laphunyuka esandleni somkhosi ukadlozi labadletshe emdletshe okuyinkosi yesizwe khona. Lamaqala umthandela bequliswa wona eminyakeni edlule ngeke saphinde equliswe wona. Yo support omkhosi yoze yoqulwa la phansi komhlaba. Ngeke siphinde equliswa amaqala emkhosini babadletshe umthandeni. Badletshe Sibonga kakhulu khona kithi. Asemshalo kakhulu Jobu Masheshisa mfaka Mdletshe. Sibonga kakhulu. Wenganza kwethu masuka lapha nje sonke siyotamuza impilo emzo lifestyle. Everland. Uthanda usilandela ngakhonvoy ngasilandele. Siyoseka ibhizinisi lomfowethu uDr. Kethelezi ongengxenye yabakhasi balomcimbi ukuthi ke ube impumelelo. Okwesibili ke manje ke lapha useyostamuzisa impilo osidle wanyama sidle wasani nje siyoqeda konke utshwala obukhona lapha masuka la uzana the bill is on me. Ukukhona abalandeli laba abaphethe ithombe esihlakabeka emthandeni engicela isithombe sithi bawethu umthandeni mdadaza namhlanje mthandeni sondela ngane kwathi sondela emthandeni kanye nabantu abakwenzela ithombe bathatha isikhathi sabo bemenzela isithombe esihle kangaka yokumwelcome kuyaphesheya. Umuntu kwazula wadliwa manje ungawadla amandla amakhalana wakho ungawadla amandla umfowenu ungawadla amandla kini ungawadla amandla abazali bakho uyokhula uthande njengongizwe. Ngoba mina bengabuza ningithandelani nina ngithandela iqiniso. Akushuthweni ishuthe konke kuye phambili ngoba into enhle la. Ngathi wethu umthandela sashutha sondela sibali. Hey ngiyaxolisa usomabhizinisi. Hey sondela abangane wethu. Lensizwa ulinde kuhle umfokaxulu ongomunye wasemabhizinisi ngathatha udadewabo cash. Awuqala lokho. Yes, fine. Yes. So manje phansi umphatheli phansi awushambe ngezeni aleni somabhizinisi nabo somabhizinisi awulabo 500 zihlezi ngusafela ngona hamba kwasasa phansi ngenza wethu insuku sebenzene na umfokaxolo ucala umshale mhlawumbe ungomunye wabantu abalekelelile bafowethu abahle amandla abantu kwasona. Ngithe mangikhuluma la ngathi ngibekelele uxolo on his absence. Bengisho loxolo lo.
ebukhosini basemdlejeni uqulu wakwafika wazoguqa khona samhlonipha akalekelelanga la uyenze lento abayiphumelela ngicela ukuveza lokho akalekelelanga uyenze lento abayiphumelela xabashi apha amantombazane ayeye nedokama ayeye sondela wegazi uculi kabafowethu yebo usomabhizinisi kodwa umfowethu mina ngeke ngibone sishuthe ey'thombeni nakithi ngeke sibone sithe owakithi umfowethu angishuthi hayi bafowethu ngishutha owakithi bafowethu uyanaka uculi ngihlale ngihlupha amantombazane ithi ngiyangifuna nawe awumasonto khona nithi ngiyangifuna nawe khona nani khona kodwa ngathi available bafowethu anishama fleti lapho nithi jovijo bafowethu anishaya amakhwele lapho nithi jovijo ngiyabonga ngibingelele ebukhosini basemdletsheni ngibingelele osomabhizinisi abakhona Dr. Ukhehlelezi obabunala nabanye abafowethu ngizoba mfishane nje siyabonga ukuthi nize lapha niphume ngenkani nezwa nikhombisile ukuma nomthandeni true and true nezwa kodwa ke message siphethe manje yodwa ithi thina ngoba silapha simele ubumbano simele ubunye nezwa asihlanganisi nezinto ezidivide nezihlukanisa abantu ngoba nisibona ke nje sinana sizokwenza konke okusemandleni ukuthi umculo wenu lena uthandayo uhlangane ube imbumba ubuyele ube into eyodwa asifuni ukuba lento iqhubeke yenzakalayo ngoba asifuni ukuchitheka kwegazi kubekwe ezandleni kaMthandeni nezwa sesine experience embi lento yake yaba nokufa kwabantu napho ubukhosi basemdletsheni sebudlalile irole enkulu eyingxoxweni ezithile sesithe ukuthi lento ibuyele ibe imbumba nezwa phansi ngokungofana phansi ngokungofana phansi okugcina-ke nje uma sesihamba sithi siyafisa ukuthi abaculi bengcwekisane nje bodwa nabantu abasemabhizinisini bawahlonipha amabhizinisi abo nezwa kodwa sokwenza konke okusemandleni ukuba konke osomabhizinisi esibona ukuthi sebenenhle sembana ukuxova abantu ngenxa yemali sibakonke nje bebuyele bedlala irole kuba osomabhizinisi abaculi bedlala irole kuba abaculi ngothando nezwa phambili ngomculo wesintu phambili ngobumbane emculweni phambili siyabonga kakhulu ukuqaphasha madoda njengamanje uyakhumbula ukuthi uphi umkhulu ali mana ngongela ubheka ihonga njengamanje adlala ingoma yodwa umthandana sakhona stage ngenxa yokuthi uhlonipha ilungelo lokusebenza kwabo nekhalaha likashafuza enonomnyama umkhandla shishele ey'hlanguza ababhema abela bakhetha bashishana yemvalo siyaqala ngaphanza kwethu simamukela ubheka ihonga yangena njengamanje ngokuhlonipha-ke ilungelo lakhe nobuqhawe bakhe umfowabo oyiwele owelamana nomjikijelo ayikhale manje injalo nje khona kuyesibeka ukubonga kakhulu kanti umthando umshovo usale olibamba iqembu umshovo umthandweni ephesheya nonke umshovo sebe lapho ngaphambili ngiyamazi umafela umshovo kodwa-ke usalile olibamba iqembu kakhulu izinto ey'ningi impela umthandelele asale umfana olibamba iqembu bebengazi ukuthi umshovo uyisizwa uze umshovo ringi shembe ngithukile sabo kakhulu
Sanibona mfowethu. Ayiphila ibuzana ngiyaphila. Yazi mfowethu angifuni ukukhuluma khula ngizwana ukukhuluma kodwa uthe bangena ikhona kuthiwa ngizila. Bathi ngiyeza ayiqhamuka manje bathi hey umayi lapho bathi wami mina ngidrive mina. Angidrive mina ngiyadrive mina. Angidrive mina. Manje angiyeke uze phela kamthembeni. Sesibambene sesibambene na. Yamene ngiyakhona nami ngizombiza. Okay, sorry. Bafowethu ngicela lona nje mina angidrive. Umkhulu wamasipandi bafethu uzofa. Masizona bakhanda bezosidrayive sise la ithanda khona wona. Mina ngiyaphumelela ubala ngespeed esibi mina. Ngikho lapho DJ Fund nomuntu la asibona abantu baba yini bafethu ngiyachanda.